Together, growing in faith, changing communities. Makadunyiswe uJesu Kristo ngegama likayise benendodana nomoya ogcobileyo. Umusa kwiNkosi yethu uJesu Kristo, uthando lukaNkulunkulu uyise, ubuzalwane ngomoya ogcobileyo makube kini nonke. Namhlanje thando zami ngifisa ukuba sifunde incwadi kaGenesisi isahluko sesine ivesi yokuqala kuze kube 25. uAdamu wahlangana nomkakhe uEva. Wakhulelwa wazala uKhayini. Wathi ngamandla enkosi ngizale umuntu. Waphinda wazala uAbel umfowabo. uAbeli waba ngumalusi, uKhayini waba ngumlimi. Kwathi sebekhulile, uKhayini wethulela inkosi umnikelo wezilimo zakhe. Kanjalo noAbeli wanikela ngamazibulo akhuluphele ezimvu zakhe. Inkosi yenamela uAbeli nesethulo sakhe, kepha ayaze yamnaka uKhayini nesethulo sakhe. Wayesethukuthela kakhulu uKhayini, ubuso bakhe banyukubala. Inkosi yayisithi kuKhayini, uthukutheleleni, kungani ubuso bakho bunyukubele na? Angithi uma wenza okuhle nawe uyamukelwa. Nxa ungenzi okuhle, bheka isono sihlezi ngasemnyango sikulindele. Siyokugaqela, kepha wena ngawusahlula. uKhayini ke wathi kumfowabo uAbeli, masiye ensimini. Kwathi besendle uKhayini wamsukela umfowabo uAbeli wambulala. Inkosi yabisithi kuKhayini, uphi umfowenu uAbeli na? Wathi angimazi, kanti mina ngikumbheki womfowethu yini na? Inkosi yabisithi, wenzeni? Bheka igazi lomfowenu olichithile liyakhala likhalela kumina. Usuqalekisiwe emhlabeni, ngoba umhlaba uliphuzile igazi lomfowenu ulichithile ngesandla sakho. Uma ulima umhlabathi, awusekukunika isithelo sawo ngokugcweleyo, wena uyakuba ngumhambuma nomazulane emhlabeni. Wayesethi uKhayini enkosini, isono sami sikhulu kunokuba ngisithethelelwe. Bheka uyangixosha namuhla ezweni, ngicashe ngize ngibe ngisama phambi kwakho. Ngiyakuba umhambuma nomazulane emhlabeni, ongifumanayo angibulale. Kepha inkosi yathi kuye, qhabo, obulala uKhayini uyaphindiselwa kasikhombisa. Inkosi yabeka uphawu kuKhayini ukuze omfumanayo angambulali. Wayesesuka uKhayini enkosini, wayesezula ezweni laseNodi ngasempumalanga kude ne-Edeni. uAdamu wabuye wahlangana nomkakhe, wazala indodana, wayiqamba igama ukuthi uSeth, okusho ukuthi usibuyiselwa. Ethi uNkulunkulu usibuyisele indodana esikhundleni sika-Abeli, owabulalwa nguKhayini. Yajula nansi indaba. Ngithanda uma siyibuka kahle le ndaba. Yokuqala engiyithandayo umangala kukaEva. Ungikhumbuza amazwi kaElizabeth evangelini likaLukas uma ethi yenze njalo inkosi emhleni yayo, yesusa nehlazo lami emehlweni abantu. Uthi ngamandla enkosi ngizale umuntu, ngenze ongakaze kwenziwa. Yazi kunezinto uNkulunkulu azozenza, ayisebenze, azambule, ayiphelelise ngempilo yakho.
Uma sibuyela kahle siqonda indaba kaAdam noEva baxoshiwe ensimini. Kodwa isibusiso nesandla sikaNkulunkulu silokhu siphekwa. Yenze njalo inkosi emhleni yayo. Yangibusisa ngazala umuntu. Kukangaki uNkulunkulu enza imangaliso empilweni yami engingayifanelanga. Khona lo mhlabeleli osekaningi ungenzela okuhle athi nikeni ithuba ngidlulisa ukubonga. Sekaningi uNkulunkulu enza imangaliso engithukayo ukuthi bengubani mina Nkosi nomuzi wakithi bewuyini ukuba usikhumbule ngomusa ongaka pho. Ngempela Nkosi, kungani ungithanda kangaka mina sonke? Kungani ubhekelela? Kungani wenzelela? Kungani ukhohlwa ukwehluleka kwami kodwa ukhumbule umusa wakho? Enye indaba engithintayo, ubani izibulo, ubani ovula isibeletho sika-Eva? uKhayini. Moya ongcwele, yamangaza le ndaba. uKhayini okuyena ozothatha umsebenzi kababa. uKhayini ungumlimi, uAdam ungumlimi. Uma sibuyela kahle kule ncwadi lithi izwi likaNkulunkulu, uNkulunkulu wamdala uAdam maqedane wambeka ensimini, wamenza ukuba ayibheke. Sibusiso sokuqala uNkulunkulu asipha uAdam somsebenzi ukuba akasebenze umhlabathi. Yazi emhlabathini kulele isibusiso sika-Adam. Emhlabathini kulele isibusiso senzalo ka-Adam. Emhlabathini kulele isibusiso nengcebo yomndeni wonke. Yazi kwesinye isikhathi kumele sihlale sibuka abantwana bethu, bese sibuza uNkulunkulu, yini oyibeke kulo mntwana? Sibusiso sino sibekile kuyena. Ngiyayisaba mina inkonzo uma umzali esekhala ngoba ehlushwa abantwana. Ngiyayisaba inyembezi zomzali ngoba sesaba abantwana bakhe. Lithi izwi likaNkulunkulu waba umlimi, umfowabo waba nemfuyo. Awulaleli izwi likaNkulunkulu, kwesinye isikhathi siyaduka la. uKhayini wathatha ithelo waziyisa enkosini, kodwa uAbel wathatha okukhuluphele kwezimvu waziyisa enkosini. Akathathanga izimvu nje, wathatha ezikhuluphele. Yazi kwesinye isikhathi zithi izinto mase zishaya, bese sibuyela kuleya nkonzo ukuthi ufuna kanjani uNkulunkulu akubusise uncishana kanje? Ufuna kanjani uNkulunkulu aqaqele izinto uncishana kanje? Ngihlezi mina ngihleka, ungathenga imoto, ube nomuzi, kuphasa abantwana, ube nempilo, uhluleke ukuzobonga kuNkulunkulu.
Umuthi wenza imisa lokubonga ulenze ngo-50 rand. Uthola umsebenzi omusha. Uthola imoto entsha. Uthola isakramente lomshado. Uthola impilo. Uthola abantwana. Ngo-50 rand. Siyamenyeza uNkulunkulu. Lento ifana ngesintu nomuntu othi yokwenza umsebenzi wokubonga awenze ngeinkukhu. Ayenziwa leyo nto. uKhayini uthatha ithelo. Akaphumi nezaqheqhe. uAbel uthatha ukukhuluphele konke. Uthi Nkosi konke lokhu kungokwakho. Ndlovukazi yezulu ayibenathi sibuso sesivikele isikhanyisela isinika amandla nobusa nothando ngegama likaYise benendodana nomoya ocwebileyo. Amen.